abantu bathukuthele bagana unwabo bakhathele nje indaba kaJesu nangisho uDB ukuthi hey inkosi yamanga exactly lento le ayihambe lento la sayidingi sikhathele lezi zinto lezi. uLisa yena uthi no one died for me, I was not even born at that time. Uyabona? So useko sibona ukuthi hawu siyabonga ntombi. Uyabona? Abantu abasayithandi lento inkosi yephepha, inkosi yamanga. uJesu ukhuthuza abantu emasontweni, qola abantu bakhiphisa imali, nangu nje laphana umhimba uthi 100% agreed with you my brother. Mrs. Me uthi ngasho ngathi usathane lo. Baphelile abantu kuthiwa nje ngegama likaJesu, ngegama likaJesu kuthandaza kuthiwa ngegama likaJesu, kodwa abantu bayafa. Belezi uthi lo nto na yamxelele. Umthombeni uthi hey unesibindi. Ngithi mina hey unenyongo. Uthi umjekjela wena usabani? Uyaphendula umjikelo uthi usabani? Usabusathane. Sokusibona uthi kodwa lwandle usaba lo doti. Uthi umncubo onendlebe onentshebe uthi wena uyoyika lento. Nangi lapha unomshobshobo uthi hey ya iqiniso. Ncumisa mgebisa akahambe naye ibhuti omdala. Uma kahlezi uthi yebo akahambi sikhathile. Uthi kumanje nje nayi ngisho imali yokuthenga ishare. Khokhela uJesu kuthiwa anikelele uNkulunkulu onamabele, uNkulunkulu ongaze owabonakala. Waphinde wafa. Abantu bakhathele lento lokube khohliswa. Nangu la ubani lo ya uNtombi Mzimba uthi nakhiya akahambe ngempela. Votologo akahambe Mashanda uhlala phela lowo. Unkabi Ncasana uthi abahambe naye abokufika. Nangu uMaphitha uthi ukuthele kabi kuMaphitha uthi yinja lento. Yinja kabilena. Yinja kabilena. Yinja kabilena. Nangu omunye lapha umphoza uthi udoti nje. Chilili sash enga. Khona ubhale lapha ukuthi hey isifebe lento. Ubani lo uzama?